Esitatimendeni sakhe sokuqala esafundwe enkantolo, uShireen Diwani wazivumela ngokwakhe ukuthi unobulili ombaxambili. Waphinde wadalulela ukuthi wabe esithokozisa ngokocansi nabesilisa abathengisa ngomzimba, abafaka phakathi uLeopold Leisam, owabe yaziwa ngeGerman Master. Uphinde wadalulela nokuthi imali eyisamba sika-10,000 noma randi eyathatha emotweni ababehamba ngayo nomufi, wayezokhokhela ngayo indiza enophephela emhlane ababezondiza ngayo nomkakhe. Nokho le mbiko yakhe emibili ayivele engxoxweni uDiwani ayenza nentatheli yephephandaba laseBrithani uNick Parker. Futhi konke lokhu uDiwani akazange akubalule emhlanganweni wabe uqoshiwe nomndeni ka-Annie. UParker kanye nomzala kamufi uSena Mashuru bebethula ubufakazi enkantolo namhlanje. UParker ungomunye wezintatheli ezimbalwa ezakwazi ukuba nengxoxo ekhethekile nomsolwa uShireen Diwani. Elandisa inkantolo, uParker uchaze uShireen njengomuntu owabebonakala engethukile, kodwa wabuye washintsha ngesikhathi kuqhubeka ingxoxo yabo, waba umuntu okhungathekile. Imininingwane eshicilelwe phansi yezinkulumo zikaShireen Diwani iveza u-Annie njengowayekulangazelele kakhulu ukuba se-Afrika. UParker uphinde waba nengxoxo noLeisam, okunguyena owamvezela okuningi ngobudlelwano phakathi kwakhe noDiwani. UParker akakuphiki ukuthi owengamele izindaba zikaLisa ngenzeka ukuthi wakhokhela imali ukuze evume ukuthi kube nengxoxo naye. Abahleli bakaParker ngemva kwesikhashana bemukela incwadi kulabo okukholakala ukuthi babemfumbathisile, sebedalula ukuthi uDiwani akakaze asebenzisane noLeisam. Lokhu kubonakala njengokushayisana kwezinkomishi nombiko wokuqala lapho uDiwani eveze khona ngempilo yakhe ephathelene nezocansi nokuba nobulili ombaxambili. Uhlangothi oluvezwe nguMashuru ebhokisini lofakazi ludwebe isithombe sokuthi ubudlelwano phakathi kukaShireen no-Annie babungahambi kahle. Uqhubeke wathi kwakunesikhathi lapho u-Annie Diwani ayecabanga khona ukufaka incwadi yesehlukaniso. Icala liyaqhubeka.